ngamafoni kufike la ugula khona amasosha omzimba ekhathala kuthiwa hamba uvuselela lento ke izosifikisa kalula kwi-666 ngoba mase kufakwa yona baba umlatha kodwa mase kufakwa i-666 bese kuthiwa ke lalela kuzosha abazalwane futhi noma ngabe ngobe ngikhona noma ngobe ngingasekho emhlabeni no shuthi ngasho kosha abazalwane bathi kunankingani ngoba sajova sangabi nalutho naloko sokuthatha ngoba wodabuka ubona ingane yakhe izobulawa indlala ungasakwazi ukuyothenga nokuthengisa ngoba phela uzotshelwa kuthiwe ukhethani ukuthatha uphawu noma uzohlupheka uzufa uthi ngikhetha uphawu ubuka ingane yakhe esancela ongeke usakwazi ukuyithengela siyathi wayezwa njoba kuthiwa ke quarantine okusho yonke into kuthiwa kuhlala emzini kuthiwa kuvala iminyango kusho yonke into wabalibona phi igciwane enjalo dlalo ngabantu mangabe belapha ya ezintweni zakahulumeni emgcwabeni abafaki mamask abaguli kodwa mina ngisatshiso ukuthi ngizokhulu bazalwane bese kuthiwani ke lele kuthiwe hayi ugolokho yiwona osiza kakhulu kulento awuguli futhi amathaveni right ngoba khuphula umnotho nani khuphula imnotho nani khuphula umnotho ngithengela isound emhlabeleni yani bangumsindo thathe lemnikelo niphinde nakhe izindle ezinkulu ezingasiza ihulumeni kanti lensangwini uyathexa manje ngithi lemaluzini uyathexa la abantu bane license njengoba bedayisa nje bane license bayakhokha bayarent wena urent apho nesonto la awurent wena so into engcono ukuthi asilivale lesonto ukuze siwakwazi manje ukuthi amasonto manje akhokha indlela seyiqalile ngiyobona kuthunyelwa ama-auditors emasonto ethiwa audite manje ukuthi isonto lisebenza kanjani imali isebenza kanjani qalileke indaba ngiyazi lapho wakhe khona nalakhona khona isihlalo esikhulu sikasathane siyathandaza besithi asimbulele indaba sesigoduka ukuthi u-false prophet ukhona u-false prophet uPope wasemaromeni uyena false prophet ubonaka uyena ogcwalise umhlaba ngobufebe bakhe isho njalo iBhayibheli ufundisa izinto ezingafundiswa izwi kaNkulunkulu number 1 uNkulunkulu abafuna ongqingili izwi lakhe alafuna ongqingili kodwa bathi inkolo yakho lithi ba right banelungelo badaliwe nabo uNkulunkulu wadala uEva noAdam adalanga ushino kanye adalanga kodwa la kuthiwa yi right and ngidina kakhulu ngalabo abantu balobuhlanga makubuhlanga noma yini whatever society into ngidina kakhulu ba proud ngalento abayiyona bazohamba bazovula abantu begcala abathi ajabulela ukuthi uyintombi mfana bayijabulela kabi leyathi iyonto engidinayo nje ngiyamjabulela ozalathi ngikhule ekuseni bazalwane ngezwe khona umoya ongenawo ukuthanda ubulilo obufana kuhle lo siyamamukela nasebandleni uright ke lo kodwa into engayifuni labo abavane bahambele phezulu umuntu akujabulele nje azasho ukuthi mina ngukuthi ehlambalaza uNkulunkulu wamdalayo and ngijabulile ade ngikhuluma nosisi wami uthisha ngijabulile bazalwane kakhulu izimo yami ujabula kakhulu ngazi why ngixoxele le ndaba mhlawumbe khona abazosizakala niyazi ukuthi indaba angazi ukuthi bizwa ngani gay what sebani ngifuna ukukhuluma kakhulu angikwazi ukuhlukana kwawo ngoba kuthiwa phela zihlukene ngithi okay anginandaba ke lo so kodwa ke ngifuna ukunitshela ngale nto ke bazalwane niyazi ukuthi ka grade 8 ukhona umuntu ofuna grade 8 la khona ngane ufuna grade 8 yeah amen all right niyazi ka grade 8 kwi life orientation kwi curriculum ukufundisa ngobunkonkoni thiwa phumela obala amawuzu ukuthi uthanda ubulilo obufana uphumela obala unelungelo ifundiswa ka grade 8 yona kanti ngikhuluma nothisha okuyeni HOD yezinto zako grade usisi wami ungitshela ukuthi hey webhuti ngicela ukutshela noma ungathanda ukuthi usindisiwe uyaphoqa ukuyifundisa lento and njengoba bazalwane into ingane ekhulunywa njalo ekhaya igcina ithanda uyitaste igcina ikutshela nje ukuthi no ngisafuna ukuyitaste lempilo mina ingene ngabe abantu abaningi abangenanga bazale ngonxa omoya omubi abanye bafuna ukuyitesta abanye balimele kuma relationships batesta lempilo abanye bayenza ngoba nabo babona kuyistayela angithi manje womzansi magic khona living the dream with bambani yesa angithi kunjalo khona lezo zinto zimnandi futhi niyazibuka futhi angithi nibuka nezingane zenu ubuye uzongena ke noma nasebandleni ke lisindisiwe usukhona ngeke ngikhulume mhlawumbe ukhuluma yini la ugcwele abesifazana abamadoda
naba amadoda abayisifazane. Ngeke ngisakhuluma ke. So bheka izwi lijule ngalolu suku. Ngeke ngithambi futhi. Mhla sikhuluma leyo ndaba yokuthi nasebandleni sikhona le. Phela nasebungomeni uthi umuntu engumndoda enentshebe avana afaka ibhayi njengomfazi. Afaka ibhayi alibi skate kuthi ungenwe ugogo. Nasebandleni kisikhona. Awufundele ukugcina le verse bamngadi ngithandaza sesiyathandaza. Wathi kuye Nkosi uzungikhumbula uphinde leyo ndawo bamngadi sithandaza. Thank you Jesus. Nkosi uzungikhumbula. Sase sithi Jesu ngikhumbule nxa usufike embusweni wakho. Ngikhumbule nxa hayi manje kodwa mawusufikile embusweni khumbula. Sase sithi Jesu ngikhumbule nxa usufike embusweni. Yebo bazalwane kuyahlukaniswa evangeli. Lesilele sinjobuzwa sase sichabene nengqondo yaso kwazi kwafika egcineni sabona no man last minute manje ngiphila lo lokho engibangela umsindo ethi lo akazisindisi uphilo uyakholoda wathi no man let me take a drastic decision manje sengiyafa angiphenduke ngokusheshsha ngibheke kulo muntu ngiyeka amasiko akithi haleluya ngiyeka into zakithi ngikhulume nalo muntu ngiyazi ukuthi uzele etendeni siningi into sayibambile zekini kodwa akawukhulume nalo muntu manje akawukhulume nalo Jesu bheke kuyena uthi lo Nkosi uze akasho ukuthi manje uthi kodwa Nkosi uzungikhumbule ethi la khuluma naye akalani akozeli akakhohlwa ngoba nje bengakhohlwa babumngadi ngithengelile kusazokhumbuza abantu zonke into abazenzile besasemzimbeni ngoba akakhohlwa bazalwane uthembeke kabi uJesu uma kade uphila ngokungathembeki uzothembeka ekukhumbuzeni leyo uma kade uphila ngokudlala ngabantu uzothembeka ekukhumbuzeni lokho sukudlala ngabantu uma wadlwengula wakwazi ukuqhubeka waphila ngathi awuzange udlwengule uzokukhumbuza leyo nto ukuthi wenza leyo ithi ke la ndoda Nkosi uzungikhumbule mawusufikile ingesineke khona ifa ngidinga namhlanje umuntu ozosibona ukuthi ngisebekwe nenzima kodwa ngicela ukusho lamazwi uthi ningakawile tende Nkosi ngicela uzungikhumbule nami khumbule Jesu noma ngangabi lo mzuzu wamanje ngikhumbule noma ngabe emabandleni bazalwana kusahlukaniswa sekubane nje kwenziwe yonke into ifana yazi ukuthi emabandleni manje usuthi uyafika esontweni uthi uyabheka yibo iclub le negama lesonto akulona nje isonto iclub le ufika shawit ayela mzalwa shawit chama fio tsokwenzekani manje la yini lenzeka la idisco seyisebandleni kaNkulunkulu uma kungalifunda kahle sisihlandule ngoba sekolose chapter 3 uwufundele ekhaya uverse 16 uthini kanti ngangcono khona bese livulile uma ngcobo wayishesha kabi mengivulela lenda lithi izwa livame phakathi kwenu nifundisane ngamahubo akomoya ibona wonderful day ibona bakomoya awuthi ngenhlabeni uyabona mangathiwa mama ungade ebandleni sicula amaculo akomoya umuntu oyizwe angabhoreke esontweni ingoba ngifuna ukuba entertainer namsane nabo dlalo la kuthivozwe la kuthwekwe phakathi esontweni shawo wewe phakathi la esontweni khona amasonto asaba amadisco amaclub anabaqwayizi la abahlabelela ngaphambili abaveza ama-cleavage benze yonke into baveza amathanga aphuphuzela uboya yonke into la ngaphambili ebandleni yindaba na ingoba akusahlukaniswa ukuthi indlu kaNkulunkulu noma indlu yamadimoni uthini kanti uLeviticus 10:10 awufunde usheshisa that you may put a different hlukanisa funda ifunde leyo ndawo sithandaza hey sengathi ngibena mihle Leviticus 10:10
nokungengcwele. Iphinde baba. Niyakwahlukanisa okungcwele nokungengcwele. Abazalwane bezwile ukuthi oMotosi udlwengula ingane zabo babeshaya ihoyi beme ngaphandle lapha bemtoyitoyela bethi he's a man of God. He's a man of God. Bephethe noma ingwele bezwile ukuthi ulala nezingane zabo. Niyakwahlukanisa okungcwele nokungengcwele. Namhlanje ngitshelwa abantu bezwe ukuthi umuntu osindisiwe ahambe ebusuku. Wena kodwa usindisiwe uhambe ebusuku ukhuzwa omalume bakho kini abangasindisiwe bathi thina siyabaza abantu abasindisiwe abahambe ebusuku wena ubhizi ubhayiza lebusuku. Niyakuhlukanisa okungcwele nokungengcwele. Hlukanisani man. Ningandelwa izangoma ezibizwa ngabaprofeti. Ningandelwa amathwasa abizwa ngabaprofeti. Ningandelwa abapostoli bukhulu. Ningandelwa abapostoli babhizibelana nezingane zelona inyathela leyo. Omunye umama ngale station ngalimala emoyeni wami. Ingane ngihlambulula ithi babugqobo ngaze ngabaleka ngiphumule nje base ngiyilethe kwini. Kuba wayehlala ekhaya wayengidlwengula mihla yonke uma emphikele ethi ugcotshiwe ngeke ayenze lento. Ngalimala emoyeni wami. Ngalimala. Kathi wonke lamadoda akhuluma kanje, wonke lamadoda enza kanje amabhubhe kuze kube phakade njengamasivalo. Kusho iBhayibheli. Alisho. Awabhubhe kuze kube phakade njengamasivalo. Kusho iBhayibheli uJobe 20 verse 4. Ufunde lithi awukwazini ukuthi lokho kubo kwasendulo selokho abantu babekwe emhlabeni ngima ngiquote selokho abantu babekwe emhlabeni ukuthi ukujabula kwababi kufishane bajabula inyaka ingana no Matoso ngiyabuza inyaka nje umthiwe emibili emithathu kwavalelwa nanamanje zidliwe imali ziphelile zidliwe imali ziphelile wayefaka odaya ababizayo manje ufaka ikiwe ekhanda manje uzabuka ubichama phakathi nje. Bushiri baphila iminyaka emingakanani 3 years 4 years baphela nya behamba ngo-Rolls Royce zidliwe into zakhe la ko-17 sidliwe manje sithathwe estate ngoba ubhubhe kwaze waba phakathi. Lithi iBhayibheli-ke awukwazini ukuthi kongowasendulo Jobe 20 verse 4 usekokwasendulo selokho abantu babekwe emhlabeni ukuthi ukujabula kwababi kufishane nokuthokoza kwabangenankulunkulu kungokokuphazima kweso. Lithi-ke noma ubukhulu bakhe bungakhuphuka emafwini nekhanda lakhe lifinyelele ezulwini kodwa uyobhubha kuze kube phakade njengamasimba akhe. Kusho iBhayibheli. Isho njalo niyakuhlukanisa okubi nokuhle. Ihlukanisa okungcwele nokungengcwele. Bambe bedlala ngabantu la manje. Dlala ngabantu kambe kubizwa abantu la isonto libuye lizokwenziwa i-night club uthi uyezwa kuthiwe kunegaladina. Zazingekho ngesikhathi soPawuli lezo zinto mani. Ufika inyanga eyifaka iphandla jabulethe ihleli nomprofeti uNgcobo letafuleni uthi uzokhokha 3000 wokuhlala nje nobaba wethu. Uhlala nobaba wethu yini? Ababhubhe. Benza ama-1-on-1 ubona ubaba u-500 rand inkosi yami. uJesu wabonwa ngamalini akathengwa ngegolide akathengwa ngemali. Kodwa abaprofethi banamhlanje bayathengwa namhlanje. Khishwa imali, khishelwe inja elala nezingane, ikhishelwe imali tuyobonwa umkhawula nje u100 rand. Hayibo nasinalakho ibhizinisi elihle esontweni leli. Awudayisi ngisho iDick Sweet ukhawula umuntu ngo100 rand. Ababhubhe man. Ababhubhe. Ngijahe kabi bafeni. Hayi into nginyanya njengomuntu odlala ngegama likaNkulunkulu ebandleni. Khuluma iqiniso bazalwane okungcono ngavane ngiyobhubha nezifebe kude kunokuthi ngibuye ngizodlala ngebandla likaNkulunkulu. Ukuphatha kanjani ebandleni suwaziwe ubona wonke amantombazana unqunu yini oyishumayelayo.
Mama then igcwele ama motivation. Bazofa begcwele ama motivation in their hearts. Bazofa begcwele ama motivation kumoya wabo nasengqondweni. Bazofa bemotivatiwe. Bazofa. Thank you. Bazofa bemotivatiwe mntanami. Bafe cabanga nje ufu motivatiwe kwathi kuzolunga uzufe engalunganga. Angazi iverse leinsuku zokugcina. Yabo mafunda uMatthew chapter 24 amazwi ngqo kaJesu. Ngo uverse 4 nje wakho ushubeka bukabo uthi qaphelani ningadukiswa umuntu. Hallelujah. Bambuzile kuverse 1 bathi awusitshela into amasayini ezikhathi zokugcina leinsuku zokugcina kuyoba njani. Uthi yena qaphelani ningadukiswa umuntu. Ngamanye amazwi abantu bazodukiswa kakhulu ngezikhathi zani. Ake ngibuza nje amasonto emaningi angawela icante enzani. Ngoba dukisa abaningi nje. Asithenjiswa ukuthi soba ama-millionaires angiyazi lento enambe niyenza mina. Thandazela i-prosperity. Anintsha ngisiverse la kwathunywa khona umpostoli uthi ahambe enza abantu ama-millionaires. Ubani osokwabenza baba ama-millionaires. Obushiri bahamba abona nama-millionaires benzanga abantu ama-millionaires. OTP Joshua bahambe bema nama-millionaires kodwa bazange benze umuntu abe yi-millionaire. Okunaloko abantu bakithi bayofela lapha eNigeria bambuzelwa yini bengabanga ama-millionaires. Levangeli le-prosperity ivangeli kaSathane. uNkulunkulu lithi iBhayibheli nginemcabango emihle ngani yokuniphumelelisa. EkaNkulunkulu le yakuyona yamfundisi. Ayingeni ndawo mfundisi ngisho ngasho kaningi ukuthi bless you. uNkulunkulu mase adila nawo ngobufebe bakho ngeke akubusise. Yaba kusise noma ngasho ka10 mamungadi ngithi inkosi ikubusise. You are blessed. You are blessed. You are blessed. Blessed be the name. Hallelujah. Ngisho lezo zinto ngibheda uzophupha kuze ube phakathi. Badala ngabantu babathembisa izulu nomhlaba. Babathi you will drive a Mercedes Benz. Akho Mercedes Benz ozodrive. Ngizokutshela mina awunawo ngithi driver's license. Awazi ukudrive ibicycle wa drive Mercedes Benz. Ubani osaka idriver kuthiwe uzoyidrive. Let's do the countdown. In 3 days time. Sebaphela kangapho 3 days. Lithi iBhayibheli qaphelani ningadukiswa. Isiprofethi oseyinsuku zokugcina ithi nginhlebele. Niyabo kule insuku abantu ba ready ukuxhashazwa. Umoya wabo hungry. Sengiyathandaza. Mama umngadi umoya wabantu mama umsomi ulambe ngale ndlela ukuthi ba ready ukuxhashazwa. Ngiyazi uNkulunkulu utheni ngine ebusuku ngimbuzela ngiyokhuluma ngithini. Wathi uNkulunkulu konke ngizokutshela kona ukukhuluma. Ngathi kuphi wathi ngizokutshela sengikhona. Ngigule kusuka kulowo mzuzu uma ngizobuyaza. Ngizafika nangu baba umsomade sengibuza ungifakele mina namhlanje. Ungifakele baba bengingakuthandi mina ukushumayela angikufuni futhi. Akuyona ke vele into engiyithanda ukushumayela mina. Awuthi ngihlebele yathi utheni uNkulunkulu baba umngadi ungitshela into ebuhlungu iyangigalisa ebusuku ekhuluma nami nje ngedwa. Ngibuza ukuthi mina iziphi insuku esiphila kuzona. Wangivulela bazalwane phambi kwaMoya Engcwele. Wangivulela uAmos chapter 8 indlala yezwi kaNkulunkulu. Amen. Ngathi mina no man there are so many churches man. Kanjani kube nendlala wathi indlala iphakathi. Wathi njengoba ubabona behla benyuka umuntu esuka eGoli 2 uhambela i626 la. Hayi ngoba ethanda uNkulunkulu ulambile. eGoli uyalalwa akashunyayezwa. Omunye ushelwa umfundisi wakhe, omunye usazi ubunqunu bukafundisi umfihlile ngoba uyiman of God. Mina ngicathi wonke lamabandla wonke ayisa umuntu ezulwini wonke. Hayibo hamba uqala izinto ezenziwa khona uzobona akukho umuntu oyizulwini la. Mina ngiyengifike ngizwe ngine-anger sengifikile kukhonzwa abazali kudecorate-iwe kukuhle kushaya ama-light la ngathi akakhisimusi. Kukuhle kusunywa nama-envelopes awu-10 kanje ephethwe kuthiwa 10,000 rand bazalwane. 10,000 rand asifuni sound nje bazalwane sifuni sound 100,000 10,000 kusukunye kube mnandi bazalwane futhi ukalelwe kutshele kuthiwe wena uzokhipha 500 wena uzokhipha ubani wena bavume sebaba inkhovi yakho yonke into eshiya umfundisi bayenza. Khona bazalwane ongeke ubathinte ngisho umfundisi angabheda kanjani basayida naye. Ngiyakutshela ngithi umotoso khona baze bashayana. Omunye esho kahle ethi ingane yami yadlwengulwa. Inane ezithombe iyamrecord eyidlwengulu iyazwakala ekhuluma umotoso iyazwakala ingane ikhuluma ubhizi lo uthi ngidlala ngeman of God. Man of God yani.
udoti nje nofuna ukukhishwa endlini kaNkulunkulu akuyona man of God bayaziwa yini man of God yabazalwane mina ngitshela ngama man of God asiwaziyo man khona phila akhona futhi asasidulele ngitshela mina ngoba ubhenge ethiwa wayinebhantshi elilodwa ebambizwe lithi abe nebhantshi elilodwa ebambe leyo nto ubabhenge ethiwa wayinebhantshi elilodwa thwala lithi maliqala kube ngathi liyaguga ubaba ubhenge alithatha linikeze izingane ashumayela naso ngiyizwa lo ngitshela mina ngendoda yake yathi iphuma emotini ngena thwathi ephuma emotini kunetha ekade engaphilile waphuma emotini ehamba kunetha wafika omile phakathi etendeni ezoshumayela kwamangala wonke umuntu uthi kanjani ngitshela ngabantu abake bamisa imvula mina babisa imvula kuthiwa imvuselelo yokugcina yakhe eStenga benobaba ungidi kuthiwa kwami imvula yamiswa imvula yacelwa phezulu ukuthi ayime yama lazi laphela itende tshela amadoda kaNkulunkulu mina tshela angikhulumi ngoman of the hour abantu abachamayo emasontweni abagunda into ongayazi nomiya toti nomiya angikhulumi ngalabo bantu benza indlela la esihogweni benza indlela la ban is the way bashaye bayithi indlela angikhulumi ngaleyona khuluma mina ngabantu ngamadoda kaNkulunkulu akhona amanye esiphila nawo kulesi sikhathi apnikeziwe bazalana umphongolo hayi noma ungathini bakhona abasagcine ubungcwele abangabaza abantu besifazana abazabafazi babo omunye la anibuke nje bazalana nibuka lento omunye la 4 years back ugagwe nomqwayizi leThekwini nyamazi uyanimotivate vele wagagwa nomqwayizi la enqunu la wena umqwayizi uyamshutha lalela yizwake uzwa abantu ukuthi babheda kanjani wangaphenduki wafonelwa kwathiwa sifuna ukuzwa kuwena kwafonelwa incelebane yakhe alomphiyeki noma yini leyanto wafonelwa yena kwathiwa sicela ubaba usibanibani wathi akekho kwi-fasting i-fasting yilamathanga esifele wabuya lapho kwathiwa wathi hayi ngiyazi amakholo ayakhuphuka ayentabeni makuJanuwari kwathiwa yintsha nje le video baba yintsha nje le video wangavuma ukuthi wonile khona lapho wathi ngingcono mina esengibanjiwe khona iningi elingakabanjwa uyabuza ophenduke kwasuka isicebi saleThekwini sisanda kufa naso safela emanyaleni sasuka sawumthengela ibhilidi leThekwini la 8 million lathi ngimthengisa into yodwa isiphiwo sakhe akekho ngasithatha izusho udoti into elala nabantu uthi isiphiwo sakhe ake hey bazalwane why umuntu athandwe esengcole kangaka awuboni ngani abantu bazokubhozela amangcobo bazokungcwaba bakuthanda usungcolile why bengakuthanda usaklini shumayela ivangeli elihlukanisa umuntu nezona siyathandaza manje Nkosi yami uzokhuluma ngambi lo mprofeti besithi uzosinqaka simshado ukukhohlwa uprofeti kona nje lokho engikhuluma ikona lokho ukuthi eyinsuku zokugcina sithengiswe ukuthi kuzodukiswa abaningi azange sithengiswe umshado ungathi lisho kahle iBhayibheli lithi kuyokwanda isililo wena uthathi kuzokwanda umlilizelo khohlwa hayibo mina nganifundela wonke amavesi ayiprofethi zeyinsuku zokugcina lithi abantu bazoxhashazwa abantu bayo babathanda imali kunokuthanda uNkulunkulu angithi yabo ngithi ngihlebele khona umfundiso leThekwini ngiyamthanda kakhulu angiyazi ezinye izinto zakhe angiyilandeli kodwa khona into engiyithandayo bakcommitted abazalwane bakhe sihlengiwe mene conference enenkonzo bahamba bayoshaya incwadi zodokotela mawe ya 5 days umuntu unencwadi yadokotela for 5 days mawe ya 3 days bayo attend inkonzo bamhlonipha ngendlela emangalisayo baba wabo wena usikhanyela ngomsebenzi sikhulekela lapho ungasebenzi baba mangathola lo msebenzi ungathola lo msebenzi uzokwenzani ngakha ngisho yini akhala simbeke izandla maka uthola umsebenzi yakuphi sinetende phela bafexhasana noma ngokuthi hey baba umsebenzi yazi baba umsebenzi hey athi livala athi yazongcoba bazilutho bazibambe memeze ematendeni siyasebenza kusho ukuthi uyathandazelwa yithina omunye sekunesi lapho ubhekana nezinqe zabantu zonke insuku ezifaka amanzi uzoneswa lapha sithomele ngaleyo nto kuyasebenza kunzima kabe eklinikhi kunzima uhleze bambeleza kwaze bambele lo bantu lapho usichelele ngaleyo nto ke manje
usiqhenyela ngalihona. Hayibo, kahle ngoba bazalwane. Nisho ukuthi imani bazalwane, nisho ukuthi ngempela bazalwane usungazi usiqhenyele ngokuthi uyinesi. Omna siqheshele asiqhenyele ukuthi uthisha. Kanti lapho ubhizi umpanzo wamanye amadoda esikoleni. Mina ngabona isimanga ukuthi iningi lothisha liyayijolela. Khona ezikoleni liyayijolela no husband basesikoleni no husband basekhaya. Ofundela i-teaching ngangixolela ngisho mina ngiyaxoxa. Babungadi ngibona amanyala mina eSouth Africa. Ngisho amaphoyisa. Kungcole into ongakazi uyibona. Kuyalalwa manje. Ngisho emasontweni, ngisho kuma government departments kuyalalwa. Ngiyibonile mina leyo nto, ngiyibone ngamehlo. Ngikhuluma amanga lento ngisho. Phela sibafundisi bazali uma ngcobo uyayazi lento ngisho. Yebazalwane. Ama-inbox angena ku-Facebook kumina abantu abalimele isikhathi esiningi. Omunye angitshele kahle athi indoda yami yafika, hey webazalwane. Athi yafika nentombi ngikhona. Yangitshela yathi uma ngike ngakhuluma ngizofa. Njengoba igcotshwe uNkulunkulu angikwazi ukuthinta ogcotshiweyo. Ugcotshwe yini? Kodwa lento yokugcoba niyithatha. Ababhubhu. Hey bazalwane. Futhi bayibethi thina sinokugcotshwa okuvela ezulwini. Bantu banathi ugcotshiwe. Base bekhotha ivesi ngo wrong. Bathi lalela ke bethi uDavid amshaya nguSawuli. Niyalaza ngithi nento ezobesho nje awahlakaniphe endini kaSawuli angamshayi. uSawuli noma esebhedwe uSawuli angamshaya isiyazi secondary imakwabo le isizama ukuzisekela ngesileni udoti le usuqalile ulana nabafazi emva kwalokho uzothi athi into ogcotshiwe touch not the anointed one ningamthinta ogcotshiweyo ningamthinta awuthi ngikuhlelela uSawuli was a better man akaze afebe ulifunde kahle iBhayibheli wayebulala ngisho abathakathi labe senishumayela kubona nini angithi manje bashumayela nabathakathi abafundisi wayebabulala uSawuli kodwa balobe bekhomparison noSawuli hey bazalwane bayingcono wabi Sawuli bayingcono wabi sesiyathandaza Nkosi uzungikhumbule amen angazi yini ekulimazile noma eyakulimaza kodwa ngifuna ukuthandaza nawe namhlanje Nkosi uzungikhumbule eyimweni zonke ezimvelelile omnye umama kwakhulela isungane yakhe ebandleni waloke ethiwa thula wathula bele bemthengela igrosa bemazi uxakekile bamenzela izinto omngadi kuthiwa kwathi ngelinye ilanga umfundisi angithi ke lamabandla amadala nokuthi umuntu abuya ahambe emission wathuthwa after 4 years kwathi uyahamba useya kwenye imission kwaqala lo mama wakhuluma ngoba iplate alisanjani asekho ake ngikhuluma iqiniso bazana noma ngangizonke abanye abantu nginombuzo lo laba abaningi angase bevela manje abathi bebedlwengulwa bebethulelile umuntu ungafika hlale noNgcobo la uNgcobo amdlwengula amkhipha isiziso kothi mhlazana uNgcobo esehambile ngoba nakuse bese kuyimaye vele ethi wangiqala ngonyaka ukuthi wathulelani umuntu ohlukanisile ngempela ekukholweni kwakhe akadayisi ngeqiniso uma la ethi noma ngahlupheka kodwa ngeke ngilale nobaba engikhonzisayo ayisekela inceke kaNkosi ithi yawo ayisekela athi no ngeke hayi laba bathi ngibonwa yini hayi okwenziwa kanjalo Nkosi uzungikhumbule xa sufike embusweni ufuna ukuthandaza nawe ukhunjule ukusona leso simo yabona leso simo kusona ufuna ukhunjule namhlanje ukusona le ayidingi sound akudingi kuze kucule idinga umuntu ophendukayo baba umngadi idinga umuntu ophendukayo namhlanje ophenduka nje othi Nkosi mina zikhona izimo eseyidlula abantu yazi kade ubahamba abaprofeti kade ubahamba abafundisi kade uyihamba inyanga ohamba abantu hlulekile kodwa uNkulunkulu khona namhlanje ebusuku ngikhuluma iqiniso phambi kwami engcwele uNkulunkulu esimkhonza ukhona lapha uzosiza abantu namhlanje abanye ade bengekho izolo bakhona namhlanje uma ekhona othi Jesu uzungikhumbule inkinga zami sezidlule wonke umuntu kodwa Jesu ngicela uzungikhumbule ilethe impilo yami nakuwena namhlanje ebusuku mayikhona osho njalo aphakamise izandla ngithandaze naye phakamise isandla sakho ngithandaze nawe mangenzeka kumuntu oqala ukuzinikela kuhle kakhulu Nkosi uzongikhumbula ngiyacela sithule nje phambi kweNkosi